kuningi kakhulu Sizani, kuningi kakhulu. Kodwa kumele ngixole ukuze ngizokwazi ukuqhubeka phambili nempilo. Wena as u-Ayanda njengamanje nenhliziyo yakho nemizwa yakho ufisa ukuthi kwenzakaleni, iyiphi uyayibona indlela yaphambili, and if uyibona yini ocabanga ukuthi ingenzeka? Mhlawumbe ake sithi mhlawumbe uma kungathiwa kukhona indlela engingasiza ngayo, yini mhlawumbe ongafisa ukuthi ngisize ngayo, noma mhlawumbe kwi-comment section. I don't know if khona abantu abazinto zamasiko mhlawumbe ukuthi yini ekufanele uyenze mangabe kunje, kodwa wena ngokwakho unayo indlela eyaphambili kulesimo or uyayibona? Mina ngivele ngibone yazini sengiprovide ukuphila kodwa ukuya phambili angithi yabona kufana namanje okay ngeke siyikhulume into kodwa lento owangisiza ngayo uyabona ukuthi mangithi ngithola mina ukuthi ngiphumelele ukuthi ngithola umsebenzi kuba khona into eqhamukayo engibuyisele emuva. Ngiyakhumbula mangithi ngithola umsebenzi kuba khona into eqhamukayo engibuyisele emuva. Mina nokukhuluma ngiyakusaba ukukhuluma mina. So uthola ukuthi igcina mhlambe sengiphoqa ukuthi yazini Ayanda usalwabona uthela from an empty cup. Uyafaka ngapha kunembobo kuyachitheka ngaphansi. Uyangizwisisa ukuthi uphesha lokhu mara nangale vele kuyafana, uthi uyophesha lapha nangale kuyafana. Kuvele kuqhamuka izinto ezikanjalo bese ngiphila impilo engekho nje kodwa ngibe ngiphila. Usalwabona ukuthi uyasebenza kodwa awukwazi kwenza lutho. Awukwazi ukwenza lutho kodwa uyasebenza.